Phela amawele mangabezelwe ekhaya kuye kufuneke enzele lo mcimbi wokwehlukaniswa afika abonge bese yehlukaniswa. Mengabe ngenzelwanga kanjalo kodala ukuthi elinye iwe lithi mangabe linenkinga noma ligula lizwele kakhulu lelinye nalo ligcina seleba nenkinga yokuthothobala noma seleba nenkinga yokuhaqeka ngoba amawela umuntu oyedwa. Kodwa mangabe enzelwe usiko lokuhlukaniswa kuye kube ngconywana ngoba kuye kube ngcono ngoba ngisho kwenze uNkulunkulu elincishe elinye insuku zokuphila kodwa elinye liqhubeka nempilo vele ngoba sesebenzele usiko lokuhlukanisa kwacelwa bafike babonga njengabantu abangamakhosi baphinde bacelele ukuthi sicela ukubahlukanisa ngelwane ezahlukene kuyakhona ukuthi kwenzeke izinto zakhe lo nomunye osebukhundleni loNkulunkulu. Angikho ke chaza namawele ngiwachaza ngelinye ilanga ngilapha ke kuthenini abantu abaye ukuhlanganisa into ukufanisa into engafani ukufaka idalwa kulelo khaya esenilakhile nayilanda nazoyifaka kwaphinda futhi zamukelwa zaphinde futhi kwasekuba nembuzi yakhona yesithebe yokubanikeza sona ukuthi bengabulawo ukoma akusho ukuthi sewubike umuzi imisebenzi ewu2 engifani. Angiphinde ngiyazi ukuthi abantu abajaga kakhulu ukuphendula inkulumo bengayizwanga. Ukufaka idalwa ekhaya uyisuselelo ngciwa leli dala uzoyifaka la uphinde uyihlambule esangweni mhlawumbe ngabe usizomshumayelo othile ngabe usizoyisawona esithile esingazile uzokukhulumela nezidalwa esizogada umsebenzi lo wenza ukuthi uyenzeka yini ngoba leyanto isuke ibucayi mangabe ithinta idalwa kusuke kube ukuthi mhlawumbe uthathe enqweni edala mhlawumbe lokhu nazi zalo nanikhulile ikhona nineminyaka nihlala kulona kuneyinhlambuluko neyinkinga mase nithi niyasuka nizeqe zoyinhlambuluko bethi niyasuka nekhaya elisha nithatha abantu abadala thothi lapha ayisezukuza impunga yakhona isakhamuzi noma ikhanda kulowo muzi ngesimo sokuthi kunento eyeqiwa ejampiwe. So umthandazo ukhonela ukubuka ukuthi ukusefa ukuthi kuyenzeka hayi ukuthi uzokukhulumela nedala ukuthi hayi siyanithatha sihambeni sekobani nca uzoshaya umkhuleko akhanjisa isikhandla sakhe a-check ukuthi akekho lonqabayo ngisho sengenwe ekhaya akekho ngoba kungenzeka besuke bonke ezantsi mase kumele befike esangweni befike bengene befike benqaba kube khona mhlawumbe abawu2 abangena noma kube khona isakazi singangeni kuthiwa akangenanga gogo bangena abangena akangenanga thola inoba nento engake emculana noma mhlawumbe kunento okumele yenziwe ukuze kube ukuthi uyangena ekhaya. Umsebenzi womuntu owumthandazi noma womuntu odonsa ngokomoya hayi kuzofaka idala abantu abaphume ekufeni komqondo ukuthi ngeke kufike umuntu wakomunye umuzi mina ekhaya izongifakela idalwa akazi uzofaka idalwa uzolekela guide umuntu ofaka isidalwa lokushisa impepho ozokhuluma nabakuma ukuthi bakamdletshe bongomani sitha sinazi isicha sinelinye manje inxiwe elisha siyahamba manje so siyacetha ingabe ibikho umuntu osalayo ababize kusukela phezulu abathophe azofika ezantsi abanxuse emkhulu banani ninenihlambulweni clean enizaziyo ukuthi benivele niphila kulomsamo la asambeni manje siye ekhaya elisha bese checka umthandazo ukuthi kungabe kukhona yini akukho onqikazayo noma mhlawumbe akekho onqabayo. Umsebenzi wane womthandazo sengidlulile echaza umthandazo la musana ukufanisa umcimbi wokubikwa komuzi nomcimbi ukufakwa idalwa. Umuzi ubikwa ngenkomo ethi mo lapho kusuke khona kwenza umcimbi wesithebe esikhulu ukuthi bekwenziwani bekubikwa ikhaya la besikhuluma ngokulanda idalwa sifake siphinde siyimukele siphinde sinikeze isithebe ukuthi zingakhali ngokomo la sesibika ngokubika umuzi ke manje wona ukuthi cha na umuzi wenu uyikhalenu lila ngoba sinilande sanifaka nje sesenze isithebe ke manje esikhulu sokunazisa cha ikhaleni lelo esiyoqhubeka la inguna phakade sekoze kuphume mhlawumbe lo muntu esezakhela uma ukuthi mhlawumbe amandla aqhubeka bakhona abafana bagana ngoba sinensizwa la ekhaya kukhona osibani mfuna nihlahla ngegano insizwa nivula umendo zigane zamantombazana kube kungabi ukuthi la ekhaya siswela izilwane noma impahla kube kukhona intombi kube kukhona insizwa ngoba makukhona intombi phela ziyafika inkombe befike belobola abantu abasuke bebona ubuhlobo lelogama. So umuzi ukulanda idalwa ifakwe ekhaya nokubika ikhaya akwefani. Ikhaya libikwa ngenkomo okuyisithebe esikhulu
idalo ilandwa ngey'mbuzi ngoba ngeke uyidalo uyilande ngenkomo uyimukele ngenkomo uyilokhuzise ngenkomo ngeke akusoze. So inkomo uma ngabe iwe mhlawumbe leya nto ayinayo igalelo ngisho ukuthi kuphele 5 years, kodwa nje uma ngabe nazo ukuthi angikaze nikubike lowo muzi njengoba sekuphele 10 years niyakweleta ukubika umuzi. Akwefani nokufaka idalo. Umthandazi akazile ukuzofaka idalo, uzolekela kugayide ngoba kufana nokulanda umuntu wakini entabeni ethile noma endaweni ethile noma emzini othile. Ngeke nambe niyifemeni nodwa ngoba manamba niyifemeni nodwa niyafana nabantu abahamba beboshwe la emehlweni bengaboni ngoba nazi ukuthi lowo muntu ngoba niphethe ihlahla lomlahlankosi uyalandeka ngempela noma akalandeki. Ngiyeza kule nkulumo leni ethi futhi ziningi inkulumo nahlalele page leni ethi kunomgano othatha abantu besifazane bese kuba nomlahlankosi othatha abantu besilisa. Abanye bekwezinye indaba bathi amasundu abathatha ngayo umuntu esifazane. Cha, isihlahla ngesithatha umphefumulo womuntu ayikaze bewu-20 ayikaze bewu-30. Ngiyeza ngaleyo video. Asiphoqe umuntu kumuntu akaqhube nomkhuba ngakubo. Baningi amavidiyo asezowatholela ipage umukho ngiyabonga ethuba.